Hey, engathi bekungcono ukuhlala enani. Lana kuyabhora nje. Hey, uthi ngiyazi kancane mhlawumbe ngizobathola abangani. Yazi bengathanda ukudlala netball, ngicela ngifaka nawe. Thina sithanda ukudlala nawe. Hayi namba futhi benginganiphoqi, bengicela nje ngesihle. Hey baba, buya la. Baba, siyakwazi vele? Cha, ngazi ngifika izolo la. Oh, ingakho ubhayeza kanje, ungafika izolo la. Angiyeni mafika izolo. Ayabonga igama. Asikubuzanga, futhi asinandaba nalokho, nesileve ngathi Table Mountain ebheke phansi. Usiphumele emafamu nje nakubuza. Shithi inceseke boy. Welcome to Malukazi son. Bebethi nikela makwena. Ngibona njengomuntu ephuma emafamu mina mfethu. Umuntu ephuma emafamu ubuya kanjani umuntu ephuma emafamu? Angazi nami kusho la abafana singibuka kanjani. Ungabana kulapha bayahlanya vele emakhaya. Isilevu sami sona. Senzeni manje isilevu sakho? Athi Table Mountain ebheke phansi. Mhlambe kancane. Hayi yabona-ke. Awungiyadlala. Yonke lento abayishoyo yamanga. Igama ngu-Enhle. Mina ngu-Ayabonga. Buka Ayabonga, ungaboyinaki izinto ezishiwo abantu. Zithembe wena. Ngiyakuzwa mfethu. Yena la. Angisinavele buya ngala. Asasesihambisana.